Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha seshaka kashayeka ngemanzi ngesabuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelwe khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ngiyakhuleka emakhosini asezulwini. Inkunzi ehlaba ezinye ematshwebeni umletheni kaNomadina na zonke ziyo zithi mlethe. Umlamla nkunzi engabe uyaziyeka zibulalane. Inguqunguqu umhlaba uyaphenduka. Umthento ohlaba usumdala eminye ihlaba isamila. Ugandaganda ongena steering. Inkinga ezibuke zibone ezinye inkinga zibuka abanye bayibona. Lokhuleka abafowethu umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Mina ke insizwa zingibizwa ngoduna kaNdaba uNtombisa kuncimela insizwa zamkhombiswa ngesinye saphuma ehlathini ekseni ngobvisa uvuthulula ngoba sigcwele amabethe ikhono elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama usathi inkakane lakhe lathi ngihamba lithesile usithe lathi ngahamba. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamamatheka ukuthi faca umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Inkunzi ekhonyisha umsila zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba esinyelela. Uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo meke waqala wavula umlomo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku-channel ethu enkulu Impunga yeSintu TV. Ngiyacela ukuthi usubscribe uma ukuthi awukaka-subscribe ukuze i-channel yethu bafowethu ikwazi ukuthi ikhule nangokwezibalo. Namuhla bafowethu kukhona into engifisa ukuthi ngizoyicacisa. Isizathu esenza ukuthi lento ngiyicacise ukuthi sengibe nemibuzo eminingi abantu abangibuza yona. Bathi uthi uyikholwa elikholwa ngenhliziyo kodwa engalibhadi nakancane esontweni. Ngempela futhi esontweni angilibhadi. Kuze kube manje esontweni angilibhadi. Ngithi noma ngisebuhleni ngilandela Ushembe. Ngikhonza kwaShembe. Ikhona la ngafa kwakhona umkhulu bami. Ikhona le ngafa kwakhona amakhehla ukuthi ngihambe ngiye kokhonza khona. Eqinisweni angifakela ukuthi ngokhonzela wona khona. Mina ke bafowethu ukungena kwami kwaShembe ngingene ngingamfuni Ushembe. Ngizokusho lokho. Ushembe ngangamfuni ikhona enye insizwa yakadlamini ngakithi iyayihlala ngaso sonke isikhathi. Ithi kufuna sihambeni sesontweni aseni kwaShembe. Ngathi mina ngeke uShembe ngeke ngikwazi ukuthi mina ngikhonze umuntu. Kwakusho mina. Kukhona nenye insizwa yakachamane sasikade sifunda nayo siyihleka. Sithi nesihluthu. Leyo insizwa ngathi mangifike ebuhleni ngenilanga ngibamba ulayini ngiyakonikela. Yacika icamehlo yathi hayibo. Yini le ngiyibona ngamehlo ami? Umfo kambanja lo ofaka ingubo emhlophe. Umfo kambanja lo oseyiNazaretha namhlanje. Ithi hayibo. Ngibona ngempela ngamehlo ami. Ithi haya ukwazi ukwenzeka lokho. Ngesizathu sokuthi iyayikade ibuka indlela engangiyigxeka ngayo inkolo kaShembe. Ayingangigxeka ngangayithandi futhi. Ngoba baningi vele abantu othola ukuthi inkolo yaShembe bayifuni. Asibabeke icala. Nami ngeke ngize ngibabeke icala. Ngoba inkolo kaShembe umuntu akayi ngokuthanda kwakhe. Umuntu uya olandela inkolo kaShembe ngokuthanda kwethongo lakhe. Ngoba bafowethu abantu abadala bonke wonke amathongo abantu abampisholo alandela Ushembe. Njengoba wonke amathongo abantu abampisholo elandela Ushembe ngale kwelamathongo. Iyona kanye lento eyenza ukuthi ulokubona ibandla lakwaShembe lokelikhula njalo. Uthola ukuthi phakathi komuzi kuzovela kube khona umuntu oyedwa oyiNazaretha. Bonke abantu uthola ukuthi abayingeni indaba yobuNazaretha. Uthola ukuthi mhlawumbe kwesisikhathi bazisindiselwa abanye bese kuvele kube khona oyedwa ozoba yiNazaretha. Ingoba amathambo alele wonke alandela Ushembe. Njengoba amathambo alele wonke elandela Ushembe. Ushembe mawusungalena kwelamathongo awukwazi ukuthi uhambe uye komkhonza. Awukwazi ukukhonza kuyena Ushembe.
kodwa uShembe umkhonza usanganeno kweliba. Iyona ke lento yenza ukuthi abantu abadala basembethe bathi belandela uShembe bengale Kwelamathongo bese bezophoqa thina ukuthi sizobakhonzela kuShembe. Hayi ngoba kuyithina esithi sikhonza uShembe, kodwa ukukhonza kwethu uShembe sisuke sikhonzela wona amathambo alele phansi kothuli lomhlaba. Uma mina into kaShembe ingihlasela njengoba sengibekile ukuthi ngangathi ngayifuni mina indaba kaShembe, ngoba nganginenkolelo yokuthi uShembe umuntu, kanti uShembe akayena umuntu. uShembe bafowethu nodadewethu wamehlo kumuntu nomuntu. Uma umoya kaShembe usuke embathile wena njenganomuntu, ilapho ke la ubona khona na ukuthi ngempela uShembe wamehlo, ngoba usuke usukwazi ukubona ukuthi kini egcekeni makukhona ithuna ufanele ukuthi umlandele uShembe, ngoba lamathuna khona egcekeni kini awunalo ulwazi ngawo nabantu abalele khona amanye abo. Kodwa mawunoShembe usuke usunamehlo abanzi, namehlo okubuka izinto ezijulile nezinto ezisemfihlakalweni, okuthi kusasa kobaluleke ukuthi ngisondele kuyena uShembe, ngoba lo muntu lona wasekhaya olele kulela liba unayo uShembe ngale. bonke abantu esebalala phansi kothuli lomhlaba bakuShembe ngale. Lokho ngisho ngokukhulu ukuziqhenya, angikhathali noma ungangiphikisa njengobuka, kodwa kusasa wena uyobufakazi walento engisho. Ingakho ngisho ngithi uShembe wamehlo kumuntu nomuntu uma umuntu esemamukele, ngoba uma sewamukela uShembe ukwazi ukubona izinto okade ungaziboni, ukwazi ukubona izinto eziyizidingo zaphakathi kwekhaya, ukwazi ukubona izinto ezisemfihlakalweni egcekeni lomuzwa kini, ukuthi lezi zinto lezi ikuphi la kufanele ukuthi zithintwe khona ukuze kwename amathamba alele phansi kothuli lomhlaba. Umuntu nomuntu ke bafowethu kuyenzeka abantu bakuba abadala ukuthola umuntu ukuthi uyisayoni, athi umuntu meyisayoni kodwa kube sekufika umuntu athi ngitholela ingubo emhlophe, hamba uyonginikelela kwaShembe, hamba ungishayela ithikithi kwaShembe. Ingoba ngale Kwelamathongo awukwazi ukuthi uShembe umkhonza, akakhonzwa wakhona uShembe ngale Kwelamathongo, kodwa uShembe ukhonzwa la emhlabeni, ngoba ngale Kwelamathongo awukwazi ukuthi usondele nje noma kanjani kuShembe, kodwa nganeno kwethuna ikhona lokwazi khona ukuthi usondele kuShembe uyokhuluma na uShembe ubike lokho kubikayo. Iyona ke into eyenza ukuthi abantu abadala basemzini yasemakithi bakhethe thina ukuthi sihambe siye kwaShembe siye kobakhonzela, ngoba Kwelamathongo bona ngeke bakwazi ukuthi bazenzele leyo nto abasuke befuna sobalungisela yona. Uma abantu abakini bethi hamba ubashayela ithikithi kwaShembe, ingoba ngeke bakwazi ukushayela bona ngale, liyinto ekufanele ukuthi yenziwe la. uShembe ke bafowethu akafikanga emhlabeni, uShembe wayeveli ekhona, kodwa ukuziveza siqu sakhe ikona okwenzeka. Abantu abaningi ke banalo ulwazi lokuthi uShembe wafika emhlabeni ngo1910. uShembe akafikanga ngo1910, akafika ngo1910. Mina akaMakhehla washoko njalo ukuthi wafika ngo1910, kodwa amaKhehla kumina ayiveza ukuthi uShembe wayekade evele khona, kwakuthiwa umkhulu womkhulu, wayevele khona, kodwa ukuziveza ngesiqu senyama uqale ukuziveza ngonyaka ka1910. Nakhona ukuziveza kwakhe uShembe ngekwesiqu senyama uziveze ngoba kukhona ukukhononda emathongweni asemakithi, ngemuva kokubona abantu abampisholo besuka kwindlela yesintu behamba ngendlela esingayazi ukuthi eyani leyo ndlela, okuyindlela kaNdlebe Zikhanyilanga. Abantu belahla amasiko, abantu benza yonke leyo nto ephambene nokwenza. Ilapha amathongo ahlala khona phansi athi ngeke kuyonakala manje,
Siyacela ke manje ukuthi uShembe ehlikele kubantu ngokwesiqu senyama aziveze abantu bambone khona bezokwazi ukuthi umuntu okhona emhlabeni ukuthi ukhona emhlabeni. Ilapho uShembe laqala khona ukuthi aziveze. uShembe uziveze kubantu ngonyaka ka1910 ngenkathi eqala embatha isiqu senyama yomuntu ngoba uShembe umoya. uShembe akayona inyama. uShembe wembatha inyama yomuntu wasezulwini osuke ekhethiwe ukuthi lo muntu lona uyokwembathwa yiwona umoya kaShembe abese phenduka uShembe naye kwakusha amakhehla. uShembe umoya la emphelandaba ukhona uShembe. Phesha kwezilwandle ukhona uShembe. Lana ngabe kuphi ukhona uShembe. Ingakho sisho sithi uShembe akusona isiqu kodwa uShembe umoya. Nanoma ngabe kuphi uma uthi Shembe ufika ngaleso sikhathi ngoba umoya. Manje njengoba ngithi mina ngiyikhole elikholwa ngenhliziyo engalibhani nasesontweni angiyi ngempela esontweni kodwa ngiyasabatha ngiyakhonza kwaShembe. Abangitshelanga umkhulu ukuthi kwaShembe kusesontweni. Nawe ke mongibona ebuhleni ngoba mina ke ngisebuhleni la ngikhona onyazini lwezulu. Ikhona la ngikhona ilona impela lwangihlupha kakhulu ayila ngihlupha unyazi ayingeke. Yela ngihlupha kakhulu unyazi. Unyazi lwezulu. Ilona ke mina ngilazi ubafowethu nongixolela. Yilo nje ngilaziyo. Amakhosi mina ngikwaziyo mabili. Inkosi uThingo ngenkathi ngilele ebusuku ngiyiphupha ngisentabeni angilona iNazaretha. Sengibona ikhehla la kugcwele abantu abaningi ngibona ikhehla lifake ijazi elikhulu eliyingwe nesigqoko esinophapha eliphethe ubhoko. Lingiqhwebe lekhehla lethi. Ngithi mangisondele eduze kwalo bese ngiyisaba ukusondela eduze kwalo ngibona hey lekhehla liyangesinda bese ngivele ngiyaphapha. Bese ngibuza enye insizwa mangiyibuza lensizwa bese ivele ngikhombisa ifoto lensizwa. Bengithi ngiyabheka ngithi hayibo athi hayi inkosi yamaNazaretha lo bese avela ahleke kancane. Ngaleso sikhathi mina inkolo kaShembe ngiyifuna ukuthi ngiyibone. Ingakho ngingesaba ukuthi njengoba ngisho ngithi mina ngisebuhleni ngoba kungenzeka ukuthi wena mbukeli wempunga yesintu TV kukhona izinkulumo eziningi mhlawumbe ukuzizwe ezikhulunywa. Uyabona? Manje ngenzela ukuthi kucace kumina ukuthi kusukapho ukuthi mina ngibe sebuhleni. Ngoba ikhona mina lengazikhona kangazi ke kwenye indawo mina ngoba vele ngimusha. Uyabona? Ngaze nje ngafika ngaphupha inkosi uThingo ingiqhweba isentabeni. Emva kwaloko ngithema ngizwe ngezokuthiwa inkosi yamaNazaretha ikhotheme. Kodwa mayikhotheme inkosi yamaNazaretha ngaphinde nganephupho. Mangiba nephupho manje kanti unyazi lo mangibuza ngithi nangu futhi lo muntu uyangihlupha lo muntu ugqoke kanje nakanje nakanje bavele bangivezele ifoto egqoke kanjalo njengoba ngimbona ephupheni. Ayingisho ngithi ayikhona ngathi ke manje ayingangami labantu kanti bafunani labantu. Ngangisho njalo ngingakazi ukuthi uShembe uyini uShembe ubani. Ngangithi umuntu uShembe vele mozombuka ngehlo lakho uzombone umuntu. uShembe mozosondela kakhulu kuyena uzombone umuntu kanti uShembe akayena umuntu. Akayena umuntu uShembe. uShembe umkhulu womkhulu. Mayiloko iqhubeka lento ngilonke ngiba nezibonakaliso. Lonke ngiba nezibonakaliso uthothi ngisebuhleni ngiyagijima ngaphandle kwethempela mangithi ngiyaqalaza ngaphakathi. Ngaphandle kwethempela uthothi liyani izulu kugcwele udaka. Ngihambe ngibisha kanje nodakeni ngibhajiwe. Mangithi ngibuka ngaphakathi ethempeleni ngivele ngibona unyazi lungiqhwebe luthi. Ngidide ukuthi madoda kwenzakala ngisho ngingene ngempela ngaphakathi ethempeleni. Mangingena ngaphakathi ethempeleni ngikhululeke ngizwe ukuthi hayi ngaqaqeka. Kodwa mangiyibika lento ekhaya ukuthi cha inkolo kaShembe sengiyibonile ngiyayithanda. Isizitshalile kumina ngaphakathi ayikhaba nginqabele ekhaya. Ngayilandela iminyaka yawu7 ngingayigqokile ingubo emhlophe ngoba into engafike ngayizwa khona kaShembe nekuyiyona into yangihlaba umxhwele. Kwathiwa kule nkolo into ehamba phambili inhlonipho. Kuyahlonishwa. Awukwazi ukuthi uzogqoka ingubo emhlophe abazali bakho bebe bethi bona bafuna ukuthi uyigqoke. Abazali bakho bawuNkulunkulu kuwe ngoba ufike ngabo. Nami ke ngabalalela abami abazali. Ngabalalela ukuthi ngeke ngenze into ngenkani. Kodwa lalela into eyenzeka. Kwaba khona isikhathi la
ngihlaselwa khona istroke. Mangihlasela istroke ngisendaweni engangihlala kuyona khona la kwaMashu. Sathi masiqala singishaya ebusweni. Ngagijima into yokuqala eyafika kumina kwafika ukuthi angithathe ifoto. Nangempela ngaqonda ku-wardrobe wami ngavula ngathatha ifoto elalinonyazi lwezulu. Ngalifaka emqaleni. Sanqamuka istroke sangishaya sagcina la. Kwangehlika umzimba wonke. Ingako mina noma ngangikhomba ngesibhamu. Uthi angihlukane nonyazi lwezulu ilona engilwaziyo. Njengoba ngangishawa istroke ifoto engangilifakile lalikade linonyazi. Angakabi iNazaretha. Ngabe sengimxoxela umama ongizalayo ukuthi ngifake ifoto savele sanqamuka. Ngathi mangifika ekhaya ngifika ubuso obutshekile ebhekele. Butshekile sesingishayile vele. Kodwa siqhubekanga nomzimba wonke mangifika kodokotela bathi umzimba uyasebenza ngithi uyasebenza bathi kanjani. Ngithi ngifake ifoto. Yini ifoto ngalikhipha ngabakhombisa ngathi nako ikona okungivikelile ukuthi ngingashayeki umzimba wonke. Abazali bami umama wami ongizalayo wabe sevuma ukuthi hayi noma ngayikhetha inkosi kashe noma ngabhabhadisa. Ngiyakhumbula mzwane ngiyabobhabhadisa uyena owangifonela. Wathi ubhabhadise kahle kodwa ngathi ngibhabhadise kahle. Angigcini lapho. Uthe ngizokwenzela ukhokho wami umsebenzi. Ngathola ithenda kwa-Art and Culture. Ayimali ngabona ukuthi iningi. Ngabona ukuthi imali ikhona ke manje. Ngase ngiwushintsha umsebenzi kade ngithe ngizokwenzela ukhokho. Ngawushintsha ngoba ngibona imali mina ukuthi sizoba ningi. Bangitshela bathi imali bazoyifaka ngosuku oluthile. Uma bethi imali bazoyifaka ngosuku oluthile. Ayi ngasho ngathi hey hayi yabona ke la zizoduma ngempela ngizohlaba imbuzi ezithathu. Mangizohlaba imbuzi ezithathu ngathi kuzofike ngiphe ukhokho isithebe bese ngiphe omkhulu ngiphe nogogo. Kanti ukhokho lo okuyena engizomenzela akazenzelwe umsebenzi. Mina ngifuna ukukutshela mina ukuthi yabona into eyenza ukuthi ngikhulume yonke lento ngifuna ukugcizelela ukuthi amathamba alele phansi kothulo omhlaba lekhona alandela ushembe noma ngathiwani inkolo ayilandelayo inkolo kashembe. Awusoze nangelilodwa ilanga waphupha umuntu akutshela ukuthi angikiyeke futhi lokho asiyeke kanjalo angiyeke lento ebengifuna ukuyisho ngoba ngeke izizwakale kahle. Uma nguplana lomsebenzi i-invoice yami kufanele ikhokhelwe emasontweni amabili ezayo. Ngiuhlele mina umsebenzi ngithi ngizohlaba imbuzi ezithathu. Lufika usuku ekufana ngabe phela imali yangena ivele ingangeni imali. Hawu ngiqale kungithuse lokuthi hawu ngizokwenza umsebenzi ongaka imali ayingeni kanjani manje. Ngithuke ngishaya incingo kuthiwa hayi kusho ukuthi sezozikhokhe ngaleyo nyanga elandelayo. Mina umsebenzi fanele ngikwenze manje le mali ngiyithembile nawo le mali lena ngoba phela nje ngizohlaba imbuzi ezithathu nje akufanele ukuthi manje yonke lento ngiyenze ngokutabalasa ngoba ngisuke ngabona imali ukuthi hayi nako ngivuleka phela manje lo msebenzi lo ngizowenza. Ngabona ngathi kunzima ke manje usuke kade bethe bazokhokha ngalo selidlulile. Bathi sekuze bakhokhe ngenyanga elandelayo. Mina umsebenzi ngizowenza kuphela kwalenyanga bona sekuze bakhokhe ngenyanga elandelayo. Ngathi hayi ngeke. Kwenzakalani ngempela? Ngathatha ikhandlela ngaphahla. Ngathi mafuza amakhulu. Bomapholo bomashiya amahlangatha azoshumayela. Ngikhuleka kunina amakhehla amakhulu. Ngikhuleka kunina amakhehla wayekade namandla. Nawe ethanda inqubekela phambili nawenza izinto ezinkulu. Ngikhuleka kunina nonke niphethe ukukhanya. Imini umzukulu wenu ugcamgcama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba. Ngosuku oluthile ngizokwenza umsebenzi omuhle. Naku kodwa manje na imali ekufana ngabe ziyangena zavele zavale kwenzakalani? Ngibuze ethongweni nawe bobuza kokusiza ukubuza. Uyazi kwadlula izinsuku zabambili. Ngosuku lwesithathu ngavele nganephupho. Mangiba nephupho ebusuku ngilele. Ngiphupha ngisendlini yasekhaya indlu yasenhle. Ngihlele esigqikini engihlele kusona kuhlezi ikhehla la.
angilazi lekhehla phela amakhehla amadala kakhulu mina ngikwazi kodwa kwakuhlezi ikhehla la mangibuka lapha ensikeni kuhlela unyazi lwezulu kuhleli ushembe unyazi lwezulu ngithi beku 2019 kuhle uma uthi angiphosisi 2019 kuhlela unyazi lwezulu lapha ludle insudu eminyama lafaka nesigqoko laphathi umbrella lihleli kanje kungathi libhala u4 kodwa lenebe labe seliqhiyama esihlalweni lekhehla lihleli ngapha eceleni kwami bayakhuluma bobabili bayaxoxa kodwa mina endlebeni zami ngizwa lutho ngibona imlomo yabi lokinyakazi okukuthi labantu khona udaba olinzulu abalikhulumayo balikhulume lo daba balikhulume uma beqeda ukulikhuluma bese ikhehla leli lihleli la eceleni kwami lithi mkhiphe lithi mina angikhiphe unyazi lwezulu lusukume nangempela unyazi lwezulu luphume ngomnyango nami ngililandele liphuma malijikela kancane ngale komnyango bese liyaphenduka liyangibuka bese liyamamatheka malimamatheka bese lithi isandla salo lithi mithatha la bese ngiyaguqa isandla salo ngisibambe kanje mangisibamba kanje bese luthi lona inkosi kubusise yenzela ukhokho wakho yedwa umsebenzi ngavele ngaphaphama mangiphaphama ngawushintsha umsebenzi ngathi imbuzi sizoba yona kwadlula ama-hour ngithaba amathathu kwavele kwangena i-proof of payment le mali kade bethe bazoyikhokha ngenyanga elandelayo bayikhokha ngalolo suku yangena ngalolo suku uyabona ukuthi izinto eziningi ziyoniwa yithina izinto eziningi kuyenzeka zibanjwe abantu abadala kodwa ngesizathu sokuthi amakhehla angembethe ayekade ekhonza ushembe ngale Kwelamathongo iyona into eyenza ukuthi nami ngikhonza ushembe iyona futhi into eyenza ukuthi ngaso sonke isikhathi mina uma kukhona into eyingqinamba nengizoshayisa kuyona kuvela unyazi lwezulu hayi lo ngithi angikusho mina bafowethu angisabi futhi ukukusho ingakho mina bafowethu ngohlala ngaso sonke isikhathi ngithi okungcono ngibulale ke uma ukuthi awufuni ngilandele unyazi cha namhlanje ngithi ake ngivele nje bafowethu obala uthi cha impela ngilandela unyazi lwezulu mina kunezinto eziningi engizenzayo kumina kunezinto eziningi elizixazululile phezulu kwempilo yami unyazi lwezulu mangathiwa ngikhulume manje ngiqhubeke ngikhulume kuningi bafowethu engakukhuluma kodwa ke sengiphetha bengezile ukuzoshumayela kodwa bengizophendula abantu abajwayele ukungibuza ukuthi ngisho kanjani ukuthi ngiyikholwa elikholwa ngenhliziyo kodwa ngibe ngisabatha yebo ngiyasabatha ngathunywa umkhulu bami ukuthi ngihambe ngiye kobakhonzela base bethi wonke umuntu ompisholo okhona phansi komthunzi welanga khona ithuna kubo abantu bakubo balandela ushembe yonke imizi ekhona loba khona iNazaretha njengoba nawe mfana wami usikhonzela kwaShembe uthunywe yithina ukuthi uhambe uye kokhonza khona ngoba uShembe asikwazanga ukuthi simkhonze sasemhlabeni uShembe asikwazanga ukuthi simgidele ngenkathi thina sisasemhlabeni sasidlala induku senza yonke into le kodwa ngokuthatha wena sikuthume uyosenzela into kaShembe kuba intokozo ngakuthina ngapha Kwelamathongo hayi bafowethu angingageqa amagula ngoba angemuki ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke lo mfanekiso oqosheni uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona ungase ube usizo uma mhlawumbe bafowethu kukhona la ngithinte khona wangezwa kahle ushaya uphozise khona bengeyona inhloso leyo asiqhubeke ke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga